News Avenue, we're back with the bang. Guess isiphethe bani namhlanje. Uyazi igama uSizwe Plus sikulandela bonke abantu ngoba inhloso yethu ukuthi into ethinta umphakathi senze isiqiniseko sokuthi siyabathola aba-responsible for that bezoyiphendula. Namhlanje ke siphethe uCM uMusa Mpele, uCity manager wakongicorrecta kabi ukuthi bakazi kwakuyini komehluko mhlawumbe uzosithatha sibeke uType Plus wawuphambuka labo ku2mm kodwa ke nje kamnandi futhi and ukhona namhlanje asibingelele ngoba kuningi fanele sikhulume ngayo ngakho fanele sichithe isikhathi esiningi angibingelele Mkhaya. Ngiyabingelela Mfokashinga nami ngiyajabula ukuthi ngibe nani namhlanje. Kujabula thina and ayikho angifuni ukuthi silele sichithe isikhathi ukuthi konje umbhele owakuphi ukhulele kuphi today asinendaba lalokho kakhulu sinendaba esiyithola zicirculator and abanye abantu bekhala ngazo mpela. Do you think abantu bayakuthokozela as uCM? Ngicabanga ukuthi abantu abangalaleli kakhulu umgosi bayakwazi ukuthi bazicubungelele bona izinto bese besithathela isinqumo okufanele mabasithathe. Kodwa angikusho lokhu ukuthi inkulu icampaign ebhekiswe kuMusa Mpele, it's very well coordinated ukuthi avele njengomuntu omubi ultimately baze bagcine ba-achieve le objective yabo abayifunayo ukuthi angaqhubeki nokwenza lo msebenzi omuhle wenza eThekwini. Asithemba ukuthi muhle ngempela ukuthi muhle sowuthola ngale ngxoxo esizoyikhuluma no Mr Mpele njengamanje asisuke nje amagqozo Mr Mpele kunezinto eziningi abantu abakhuluma ngazo engicabanga ukuthi zikuthinta direct ezinye ziyathusa. Ngicabanga ukuthi kubhlungu nje bozozwa kuthiwe khona umuntu ongakhokheliwe imali yakhe and unga-understand because bona bebe present icase yabo kuba sengathi uCM ugwevile nemali yabantu, understand into egijimayo njengamanje. Kukhona ama-issues ke amanye aqala kudala CM nami ngiyawazi ngithintana nabanye babafowethu abakhala ngezimali zabo. Omunye nje uSiyaqulu uXabhasha, ngiyimbiza ngoXabhasha one problem yemali futhi ama-millions serious okubukeka sengathi still ihhovisi lakho ligweve nokuthi limkhokhele and uyayachazeka athi ulande nezinto zakhe ku-rush and izinto zakhe ziyaqhubeka ziyasebenza kumasipala but yena akakhokheliwe. Kuzoba khona abantu engisanda kuthola njengosibuko. Sibuko ngiyamazi kakhulu naye uke wakhala kakhulu yabona umuntu besethi akasenayo nemali yokukhokhela izinja zakhe ukuthi zidle i-serious leyo nto CM. Uzophinde futhi uthole into endopholobazi kuyaqhubeka. Ngicabanga ukuthi ake ngiphoze for now CM ukucacisa ukuthi kwenzakalani, why ube nesihluku esingaka kubona if sikhona leso sihluku. Mfoka Plus, ake ngiqale ngokubonga lengosi yakho. Lengosi yakho inikeza thina engathi we are voiceless ukuthi sikwazi ukuthi sizobeka iside okuyilona lona. Ngoba manje labantu bamane bahlangane babiza abantu abazokhuluma into ehambisana nalento yabo. Mina njengomuntu o-accounting officer ngilimited ukuthi yini engahamba ngifike ngiyoyikhuluma ngoba ezinye zalezi zinto uthola ukuthi kuthiwa phecelezi zi-subjudice zisabangwa enkantolo. Uyozwa sekuthiwa uCity manager uzwakale ethi abangimeme nalabo Zubera nangelinye ilanga ukuthi lo Musa Mpele asebemenze wayisigebengu nohlupho olungaka emphakathini ubizwa nini naye azobeka iside lakhe le story. You see anginasizathu mina sokuthi ngingabakhokheli abantu. Abanye balabantu abathi angibakhokheli ngiyazana nabo ngibazi bebancane. Angazi ukuthi kungabe yini le esenzekile la sengingathatha khona isinqumo sokuthi ngifuna ukumbona umuntu ahlupheka kuze kuyofika kulelo zinga. Angaze ngibe cruel ngaleyo ndlela. Kodwa ikhona lezi itholo CM zokuthi kunemisebenzi abathi bayenza. Angazi noma bayenza bonke kodwa kuyaye kuthiwe kunemisebenzi abayenza ekufanele iCity ngabe yakhokha. Ake ngithathe le ngoba isikhulunywe kakhulu le kaXabhasha to extent ukuthi kune former City manager uNzuza
wathola umsebenzi ngesikhathi kanzuza kwakhokhelwana but bese kufika ithenya yakho kwangathi uyavaleka lowo mpompo ukuthi akhokheleke and manje ngathi use-confused ngathi usehambe ney'nkantolo. Ya, bengifuna kade kona lokho ukuthi ngiqale ngayo futhi ngiyafisa nje ukuthi uke ungiphi ithuba lokuthi-ke ngiwacacise lawo ma-cases omathathu. No, esakho isikhathi mina ngizothuka. Ngale-ke kokuthi ngithinta izinto ezisenkantolo. Uyabona mfowethu uma ngifika la ngafika nga-acta ngo-2021 July. Ngithe ngapheli ngisho inyanga engakhi ngase ngipresentwa ngale matter ukuthi wasebenza unemshini yakhe kune-intelligence gathering ayenza whether lokho ku-legal or not on some officials of the city, whether that is legal or not-ke umsebenzi wama-authorities afanele ukuthi akukhulumise lo. Bese ngithi-ke mina nginikeze phela ubufakazi bokuthi bowusebenza ukuze sibone ukuthi le payment yakho-ke sixhuma kanjani ukuthi sikukhokhele. Uyayibona loo nto? Mayipresenta lama documents akekho umuntu oyaziyo le payment. I-payment yonke Ndelu iba nama-source documents ukuthi number 1 waqashwa kanjani, kwalandelwa an open tender process noma kwaba ilokho kuthiwa phecelezi i-deviation u-section 36 ngoba mhlambe kuyi-project mhlambe okufuneka ayenzeke ngendlela engezukwaziwa umphakathi. Lawo ma-source documents siyawadinga ama-source document azo-reflecta ukuthi ukhokhelwe kwafika la i-price ye-project yonke yayimalini. Siyayidinga-ke ne-appointment letter esho ukuthi umuntu uqashelweni kwathiwa uzokwenzani. Siyadinga ne-information ukuthi yini lena eyamisa i-payment yakhe yangenzeka ekade ekhokhelwa. Siyawudinga-ke nokubona-ke lo msebenzi abewuclaimela ukuthi umi kanjani bekwenziwani. Uhleli nje Ndelu uwena, how possible it is ukuthi umuntu angathi ngifake amakhamera ami lapha ngangilalele iy'ngcingo zalaba sengifuna u-500 million for that? Does that make sense? It doesn't to me. Now sengithi-ke sengicela-ke yonke le information ukuthi ize sicubungule ngoba le information ayitholakali. Ngicela kuyothola i-confirmatory affidavit, istatement esifungelwe kulo muntu obe u-city manager asho akhave lezi zinto ngalandela lokhu ukudila with the acquisition of services. I-expectation yami ama-milestones bekuyilawa njengamanje sikhokhe kangaka kusele lokhu kusele ngalezi zathu. Akayibhale lo nto angibhalele yona. Wangayenza uqabhashe lo nto. Ngapha ngamfonela umshazi wathi umshazi angiyazi lento akhuluma ngayo. Uyabo? So bekufanele ngiqale yiphi ukukhokha. Akho ma documents asho ukuthi lento isukaphi. Umuntu obephethe ngene ecathulweni zakhe akathi uthi akayazi lento. Qabhashe ndini lo akayiphethe lento athi akakhokhelelwe yona. So bengenze njani ke mina? Cha uthi zikhona lezi zinto niyayisebenzisa as umasipala. As we speak nje zikhona. That is a blue lie. Amanga kuhlaza lawo. Waye ebengangikhombisa athi uyayibona le yankinobho leya izinto zami zisebenzela wena. Ngisebenza Russia lezi. Mhlambe sibhaliwe ukuthi Russia. Kodwa manje angikaze ngiyibone, I can't confirm ukuthi ngempela zinjalo. Yabo, I can't confirm. And wonke nje umunye umuntu owaziyo izinto zokusebenza kukahulumeni would think ukuthi ke noma ngabe kuthiwa leyo project iyayikhona. It's a very wrong project ukuthi you can put surveillance on law abiding citizens just because you suspect something. Asinawo lawo ma-powers. Leyo nto i-project yaka state security. Abantu ba state security abayazi le project. Kodwa ke it's up to them ukuthi ba decide ukuthi benze njani ngomuntu ozivumela yena ngenza lokho. Sesithi ke thina ke mawubona ukuthi asikwenzi kahle okufanele sikwenze. Nale mbuzo esibuzile awuyiphendula. Hamba kuye enkantolo.
aqale kube inzuku ayike kuye enkantolo kube inzuku ayike afuna ukuthi mayeseyile lapha enkantolo sifike sivume thina ngithi but we can't not defend taxpayers money. Yeah. Sizobeka nathi iside lethu ukuthi ayi isizathu why singakukhokheli u-ABCDE manje wena ufuna sifike sitsho njalo enkantolo wahamba ke waze waya enkantolo I don't know how many people know ukuthi wafika wayiluza le case. Is it? Yebo uyiluzile icase enkantolo lento ke manje ongasekho umuntu ofuna ukuyikhuluma imkhonto yonke seyibheke kuMusa Mpele. How do I start paying ngento engenabufakazi eyimfishi ndelu ngifuna ukutshela into eyodwa mfethu ngolwesithathu besikade sekwisikopha umuntu osuke esehleli yedwa lapha elid team funeka akachaza ukuthi imali zomphakathi usebenza kanjani yilo Musa Mpele. Namhlanje abadecide ukuthi babe izitha zakhe sebehambe bekhuluma bethi ubambela abantu uyintembi ukuze angabusaba khona kulesikhundla. Yazi Mr Mpele bengifuna lento esuyithinta ilento ebengifuna ukuya kuyona as well ukuthi njengoba uyi-accounting office wena u-accounta kubani kanjani bekwenzeka zonke lezi zinto? Ngi-accounta kuma-residents aseThekwini through elected structures ikhansela ngine-contract engisayine nomeya on behalf of ikhansela. So ngiyafisa abantu ke bake bayi-understande lento kune-section lapho ekuthiwa fiduciary duties of the accounting office. Oyiphinda? Fiduciary duties of the accounting Qualify engathi seriously. Ithi kune expectation yokuthi u-accounting officer anakekele wonke ama-resources omkhandlu abekwe ngaphansi kwakhe ukuthi akabe i-custodian on behalf of council. Okay. Uyabona? So mangithi no, it's not because ngine-choice yokuthi yes. Mangithi no ingoba naku ngisuke ngingekho satisfied ukuthi lento othi angiyenze ngizokwazi ukuthi ngiyidefend. Ngisazobizwa kwisikopha nje bade ngibiziwe ngolwesithathu kuthiwa angizochaza le payment ngayenza kanjani. Okay. Ngize ngifike kule decision yokukhokhela umuntu u-half a billion. Angikhumbuli nje kube ne project enjalo just for doing surveillance. Ngifike kanjani lapho? Ngifike kanjani ngikhokhela iproject umuntu owayekade ephethe ngesikhathi iyenzeke ethi akayazi leyo nto. Ngifike kanjani ekutheni ngiyokhokhela umuntu enganginikezile ama-source documents okuyiwona adingakalayo ukuthi akukhokhwe and the court proved us right. So mangabe ngithi no ungakhuluma ke mawumuntu yonke into oyithandayo akusikona ukuthi ngithi akube uno ngoba nako ngingafuna angimazi mina lo waxabhasha anginanxa naye ngimaze ngoba sengiphethe la eThekwini mangimbona ungitshela lento mangithi ngiyayichecka ama question if ngayikhokha le yanto plus ngabe ngisejele namhlanje. So ilonto engifisa ukuthi umphakathi wakithi uyi-understande uyazi bangasho abantu ukuthi yinje uMusa Mpele this ngoba belalela lamanga akwi-social media akekho city manager oclear la emqondweni wakhe ongenza into enjeyana azithume ejele. Bese ngizongena kule eyesibili. Eyesibili enkampani lena eyawina icase elokhuzini enkantolo right up to the Constitutional Court uPolobasa. Le matter by the way kubalekile ukuthi ngichaze ukuthi yenzeka kusukela ngo-2018 2017 thereabout or even earlier 2015 mangikhumbula kahle amanye ama-documents engawabona. Hey, you are not going to believe this. Ukuze ngingathathi isikhathi eside ngizoyikha phezulu. Uma ngabe indaba ngiyifunda emaphepheni indaba ikhomba ukuthi kwaba khona i-dispute kusetshenzwa ngoba sengathithi le nkampani yayiqashelwe ukuthi iyolekelela ukukhipha inyoka. I-provide security provide nama-technical expertise ukuthi kukhishwe inyoka. Omunye umfowethu owayephethe lo msebenzi maye laphana afike athola ukuthi le nkampani iclaimele ama-resources amaningi then ama-resources awafice esayithini. Ayiquestione lonto ahambe ayoyireporta kwa-CIU ku-investigatwe kutholakala ukuthi inkampani beyirong ivume inkampani ikhokhe le mali
ebikade iclaimile bengekho abantu about 130,000 or 160 or thereabout. Le Apollo bus. Le Apollo bus. Kune-report esho njalo. Ikhona. Hayi-ke iqhubeka into. Kwi-GG kuthiwa sekunenye i-report esikhishiwe u-CIIU. Siyayilandela-ke indlela u-CIIU abenza ngayizinto. Sekune-report esikhishiwe. Le report seyithi manje uNkwanyana loku uyena obebabambe berobha lapha esayithini. Sekufanele adiscipline. Ngoba bengafanele angazi noma wazenza i-auditor yini or whatever. But sekune-report esibili on the same matter ethi uNkwanyana was wrong. Hayibo. Kwi-GG leyo matter sizokuthiwa seyisecourt. Yabona? Ithe isaxoxwa ukuthi hawu sizoyivikela ngangekho ke mina lapha. Sizoyivikela ngoba sinayo i-report ethi lo muntu waze wayikhokhela le mali. Abe guilty ngayo. Hayi sithi siyezwe sizokuthiwa sekukhona incwadi esibhaliwe ibhalela abameli bale nkampani balo Apollo bus. Ithi hayi sesiyasetlisha ngo-50 million, ngo-56 million or something like that or 60. Kusetlishwani. Into phela kusafanele iyo defender kwathina sisho iposition yakho. Umsebenzi wonke was about 60 million rand. Usetlisha kanjani ngoba phela i-likelihood ukuthi leyo nkampani yayizothola u-15% at the most 20%. Lenye imali was gonna go to the costs of the project. Kodwa sizosetlisha i-value e-project yonke. Yes? Kubhala abantu bethu beyosetlisha lapho leyo mali. Uzuyibona lento ukuthi ubunjalo bayo yayischeme. Ngiphikisane naleyo nto mina because my conscience could not allow me ukuthi ngithathe imali zomkhandlu kudliwa imali nje bume. Ngiyiphikise leyo nto. Inkantolo ke zinendlela eyokusebenza. Inkantolo zafike zathi le settlement was valid ngoba ummeli okuyena owayenza lento wayeqashwe iTheku. So inkantolo yayingayibuka leyo history ukuthi kwakwenzekeni yakhuluma ngama documents aphambi kwayo. Ngaleso sikhathi. Yes, sayiluza ke imatter. Kwinkantolo eyiphansi but si convinced ukuthi enye inkantolo ingasilalela kangconywana ngoba Ndelu umthetho uthi uma kuyosetlishwa anything above 5 million ngisho ucity manager can't settle kufanele iye kwi-council. So uNzuza wathi lento angiyazi le matter ayikazi kwi-council I couldn't have proposed i-settlement. Yayizwa lonto. So becabanga ukuthi enye inkantolo izosilalela kangcono ukuthi uma ngabe kungasuka kuyosettlisha i-general work i-council ikhona leyo nto can't hold water. Njoba silokhu si-aphila nje sinalelo themba ukuthi enye inkantolo izosilalela. Hayi ukuthi besifuna ukunqaba ukukhokha nje njoba sekushiwo. Unfortunately ke inkantolo yama kuleli side lokuthi lo mmeli wayeqashwe yithina wayethole i-advice kubameli bethu ingako nje ahamba wayosetlisha but leyo settlement is valid. Ndelu bacishe bangikhipha umoya leyo nto iphuma e-constitutional court. Kuthiwa ucity manager uluza ama cases einkantolo, ucity manager ureckless akasilandeli izinto zomkhandlu, ucity manager uzicabangela yena ngobelwa nokuthi akukhokhelwe abantu. Ngiyayazi leyo ukuthi bekuthiwa i-city is losing ama case yaba i-issue nje. Hayi babengikhipha impela emaphepheni. Babengikhipha nje impela namanje basa bruised. So kwakuyile case le case le kaPholo bus. Yabo? Uma ngabe sekutholakala ukuthi ke njengoba sekuthiwa akukhokhwe nje manje sengine responsibility ngoba leyo mali ithathwa njenge fruitless and wasteful expenditure. Isa reflector nakuma finances ethu namhlanje as a fruitless and wasteful expenditure. The city manager must account asho ukuthi leyo mali uyirecover kanjani. City manager is very clear ukuthi leyo mali uyirecover kanjani. People who caused us ukuthi size siyongena kulento watshela abantu ukuthi kuyasettlishwa kusettlishwa into eclear enobufakazi bonke ukuthi akaze kusetshenzwe enobufakazi bonke ukuthi
kuyagangwa la. Mm. They are known bakhona badlanhlamvana. Mm. So manje njengomkhandlu we are going after them. We had no choice because the highest court had ruled ukuthi ayisettlishwe le matter. So we paid siyayilanda nge-recovery. Oh, okay. Yezwa loo nto. Mm. Where I'm sitting mina, I'm not tainted in that particular thing. Where I'm sitting, I protected the residents of the seat against humiliation, against mfethu igama lami lihodulelwa phansi, kuthiwa ngibakhokhela abantu, kuthiwa ngiluza inkantolo, angihambe, I'm careless. Kodwa into engitshela yona if ngaye ngayikhokha, ngabe leyo fruitless and wasteful expenditure ifuna kubani? Kimina. So I'm happy with the decision I made. Khona kwi-leadership who stood by me, but emva kwesikhathi kuzovela ukuthi who was right, who was wrong. Ngoba leya mali siyayifuna soyiclaima for the people of eThekwini. That is the second matter. Le esihamba ikhulunywa manje kuthiwa uMusambela afuna ukukhokha, uyaziwa, unehistory ngabalaleli abantu. The third one, ile kaSibuko. Yeah. Do you see there? But I must declare never state interest because uSibuko outside ube clear ukuthi ngiyadeclare understand that iyangithinta. But usungayiphendula ngeke ngibuze. Cha, nami mfethu umfowethu ukhulele phambi kwami ngoba mncane kunami ngiyamazi. Kodwa ke manje ngikwazi ukusebenzisa ukuthi ngiyakwazi. Yeah. Ukuze ngikukhokhele bese mina ngingena enkingeni. Do you see? Yeah. Lapha yakwakhulunywa ngendaba project ayenza wa provide itende lokuthi abantu ababekhahlanyezwe izikhukhula. Wayisebenza lento wakhokhelwa futhi. Angeke ngawadeclare ke ama amounts ngoba angifuni naye angithatha ngise court. Yeah. Wakhokhelwa. Tax wakwabe i-disaster seyiphelile ngoka 2 months lo shiwo ukuthi ayiseyidlulile. Sekufike manje la abantu balungiselelwe ukuthi bathole izindawo zokuhlala. That thing takes time. To emnumzane ephuma lapha kule project manje ngeke sesakwazi ukukhokha. Kwaba nalowo mdonsiswano kwaba nalowo mdonsiswano ke laqhubeka itende lakhe lahlala kwasetshenzwa. Wabuya ke manje esefuna le mali for all these months. Yeah. Yabo? Sekuvela ke nalento ukuthi he had been notified ukuthi akaphumi. Ngoba if le mali ke yakhokhwa, what was going to happen kwakuthiwa nimkhokheleleni ngale rate engaka sesidlulile ku 2 months with disaster. Yeah. Isinkulu ke le mali. Akasekho ke manje umuntu osafuna ukuzicommit athi ngathatha leyo decision ukuthi akahlali bonke abantu bayaphika ukuthi nazi izincwadi esambhayela zona sithi akasuki. Yabo? Kwaphoqeleka ke ukuthi le mali ayikhokheki. The only way engekhokheka ngayo ngoba yena uthi right isithi ithi right nayo, which was a very unfortunate incident. Yaze yayofika ke enkantolo. Inkantolo ke in as much as yababaza phela ukuthi hlobo netende leli libiza imali engaka, kodwa yase iyarula ke in his favor ukuthi akakhokhela. Nansi ke into abafike bangayimention abantu. So CM yarula in his favor again. Akuyona lento ezogcina isithi hawu ngempela na isithi yawaluza ama case. Yeah, but into engavela ukuthi mangakhe esiwawenayo. Oh, okay. Uyabo? Granted. And asinqabanga ukumkhokhela uSibuko. We ruling kune section ethi akakhokhelwe in accordance with the fair rate. Fair rate. Fair rate ungathi u10 rand ngithi u2 rand. Uthi u4 rand ngithi u15 rand. Yeah. A determination of fairness must be reasonable. Kusho ke abafundisiwe ngokomthetho. So the only thing okumele siyenze uko-check ama rates aka treasury. Oh, okay. Ukuthi athini for itende elingaka, athini for itende elingaka, athini for itende elingaka.
sayishiyela kubameli bethu abakhe nabethu ukuthi abahlale bavumelane ngale fairness. Manje seyivela sengathi lapha asifuna ukukhokha. Ayisaveli le eyokuthi manje sekubanga abameli bethu ukuthi ifairness ithini. And what these people forget ukuthi at some stage u-Auditor General neScope uyobe esebuza mina ukuthi nithe manithi lento is fair. Benibheka kuphi? Bazoquestiona i-reasoning yethu at arriving in this conclusion. So ma ifairness ithi according to lento esirefera kuyona ithi u10 imali okuvuze ngabe uyayithola. Ufuneka abameli phela banegotiate ukuthi no bekhona naloko kunye okungaphezulu naloko kunye therefore seku20. Kodwa ngizibukela nje ngumpela. Akekho umuntu ongavuma ukuthi ifairness ikhomba ku10 athi u50,000. Ngeke bavumelane. So manje sekukhulunyiswana ngokukhokhelana i-mechanism to pay. Ukuthi what is fair, what is not fair. Manje are people causing ukuthi ngibone ifairness from their own point of view? Bese ngikhipha imali yomphakathi bese kuthiwa angichaze ngayo. Hayi kahleni bafowethu. And the most painful thing ukuthi lento babuya bazoncenga mina bathi angibone ifairness through their own eyes. Ifairness ezobenefitisa bona. Okuzofanele mina at a later stage ngihambe ngiyochaza kuScope, ngichaze ku-Auditor General, ngichaze ku-Audit Committee, ngichaze ku-MPEC eyomkhandlu ukuthi why did I think that thing is fair. Kuyobe sekuthiwa ngithathe i-so-called fairness ngayenza yabenefitisa umuntu othize. Bese kwenzakalani kumina? Kwenzakaleni kwi-career yami? So manje into ebuhlungu bahamba bayokhala laphana. Nami ngingalitholi ithuba lokuthi ngizochaza izinto bese besidumisa nge-social media ke ukuthi umpele ilo muntu onjena akahambe umpele. Ngisho nongazi lutho akahambe. Engazi umuntu ukuthi what is happening. Ngiyacela abantu bakithi ke bake bafunde bazi understand lezi zinto bazi analyze kahle. Yazi kabanye ke bathi akahambe arrogant. Uyabona njengoba ngichaza nje ngichazela ama facts. Ngifuna ukuthi lento ibe clear. Kodwa umuntu obuka ngathi awubuke indlela akhuluma ngayo is arrogant akahambe. I can't help it. Ma abantu kube decide ukuthi bangibuke ngaleyo ndlela. Kodwa into engichazayo la iqiniso engalimela nelinama documents elingaphambi kwenkantolo ukuthi kwenzekeni ngalama 3 payments. Sophinde ngitshele futhi ukuthi sisahleli naye uMusampele oyi-CM City Manager. Usazokuchazela nje avike kasho ngindaba nomehluko waleyo nto, but it's fine. Sisakhuluma naye about indaba yomkhandlu weTheku, besakhuluma ngama-payments or ukukhokheleka kwabantu abasuke bethe baprovide i-service nengendaba yokuthi-ke ama-case useyicacisile nanokuthi naye kumele a-account somewhere. Bengicabanga ukuthi iScope kuphela ubale no-impact. MPEC, Exco, Council, Auditor General. Futhi iqiniso lithi awuyiphathele lapha akhona kwaphuza Lord akubona esibayeni sakwaSompisi lesi isibaya sabakhokhi bentela. Injalo nje sisahleli naye ungakhohlwa ukusilandela lapha kwi-News Avenue kuma pages ethu ako Facebook, ako Twitter, ako Instagram. Usilandele sizosithola sikhona, and umsebenzi wethu ukuthi sikulandele bonke abantu abasuke bethintana nathi direct because bowu-CM udila ne-city, in charge of i-city. So besibona izinto enjengokuvuza kwamasuwe emgwaqweni CM sicabanga wena. Bowuhamba laphana udlula konje kuthiwa yini manje uzongixolela lamagama amasha. I don't think uThatha ubuntoni kangaka yabo. Thina sazazi ukuthi uVictoria Embankment alo Margaret Mncadi. Yeah, at least ngiyazi kancane. Kukhona izimo ezinjalo ezibuye zithinde neMahatma Gandhi ukuthi kwenza kanjani emapayipini but bese kunuka laphana CM awukwazi uku-escape ingqondo zethu sithi uCM akekho involved suke sesinqapha sesidemelize CM. Sekwenze njani ezimweni ezikanjalo edolobheni elikhulu kangaka? Bengicela ngeke ngicacise le. Sizolikhanda futhi ithuba ukuthi onjiniyela okuyibona abaphethe ke bake bazochaza ama details. Sike sabiza neintatheli zakithi
sizama ukuthi sichaze ukuthi ke kule space saka local government you are as good as your last performance. Kufeyila amaphampu lapha, leyo nto ikhomba ngokusobala ukuthi indle ibe seyiya-back up ibuyele emuva, ingako ifike izoshaya kuqala lezi ndawo ezakhela ulwandle njengabo Mahatma Gandhi. Mina-ke owami umqondo uthi bekufuze ngabe, ngoba one of the reasons abangitshela zona bathi i-pump station indlela eyadesignwa ngayo yakhiwa yambelwa emgodini ngaphansi ukuze ingaphumeli ngaphezulu. Kwakunezizathu-ke zaloko. Leyo nto bayibiza ngokuthi kwakuyi-design failure, ngoba akekho umuntu owayeke acabanga ukuthi indle uma ivalelekile iba nama-gases ayingozi ngale ndlela ukuthi adla ngisho iy'ntambo lezi zephampu. So leya phampu, lawa amaphampu uthola ukuthi ahlala iy'nyanga zibe ntathu zibe zine, adleke zonke lezi zinto lezi zidliwa ile gas. Le gas iyabulala. Mayikwazi ukudla intambo kagesi, uma ungafika wena uwumuntu uthi uyalapha uyolala phansi. Now esizama-ke manje ukuthi sikwenze, ngoba la maphampu of that size awatholakali, odwa eSwitzerland. So manje kuno shipping, i-distance ebuya ezanganeno ukuze akwazi ukuthi ayo-replacewa. So njengamanje hhayi ukuthi sekuvalekile straight, khona amaphampu amabe asebenzayo, kodwa akukho lokho okuthiwa ngesilungu isipele. Uma udizayina lezi zinto kufanele uzidizayine bese bakhona isipele ukuthi mayiphuka le uthatha ufake, mayiphuka le ithatha ufake. Uyabo? So lawa u2 akhona nakuba siyaphefumula ingoba ayasebenza. Kodwa into efuneka ibe khona, kufuneka kube ne-redundancy lokho esithi isipele. Manje bawakhiphile-ke amanye alamaphampu afeyilile ayokhandwa, abanye bathi azobuya mhla ka-28. Kanti CM awa-maintainwa yini? Ngicabanga nendaba yemoto nje ihamba ithi hayi 15,000 kufanele uyihambise iye kwi-service. Kakhulukazi uma izohamba emgaqweni oyi-gravel nomubi, uyazi ukuthi ama-shocks nazo zonke izinto ezizohamba uzilungiselela. Angikusho-ke lokho ukuthi esikwenzile ukuthi siyithathile le matter sayidlulisela kwa-CIU ukuthi-ke bake basiphenyele basithathele iy'tatimende kubona bonke abantu ukuze sibone ukuthi akekho yini umuntu owenze iphutha lokuba careless. Kufanele le siyiphenye ukuze kwenziwe lokho kuthiwa phecelezi consequence management. Ngoba meke wahlala ngisho inyanga eyodwa wazi kahle ukuthi leya environment inama-gases, ungayishintshi iphampu noma ube nephampu e-extra ezokwazi ukuthi ingene izolungisa lapho. Kufanele phela uqondise igwegwe ukuze into enjengalena ingaphindi. So niyakwazi ukuyiqondisa igwegwe ezomkhanya kakhulu. Bakhona nje abake bakuthiwe hey because wenze kanje wakhonjwa indlela. You see Mfowandelo, ngifuna ukutshela ukuthi uma abanye abantu bezonda uMusa Mpele njengoba benza, uMusa Mpele ukuthi uyaziqondisa igwegwe. Akuyona into engi-proud ngayo ngoba funa uyaziqondiswe nje igwegwe kungaze kufike kutheni umuntu osomphuca isingo. Usuyamkhipha. I-disciplinary is supposed to be, ngesilungu bathi, ibe corrective, engabi punitive. Ngoba makusetshenzwa wonke umuntu ubhekile ukuthi amaphutha singawenza. Kodwa kufanele utshethwe ungabisanyathela lapha, uma unyathela lapha kuyonakala, buya nganeno uze siqhubeke sisebenze. Uthi uyafika ngelinye ilanga umzimba wonke uhlezi ngale. Yabo? Labo bantu basuke bezitshela ukuthi ngeke benziwe lutho ngoba sekuhlalwe iminyaka bengenziwa lutho. Bamahlongandlebe nje okuzalwa. Bese beyakhohlakala. Ngoba mawukhuza ukuthiwa ungayenzi into kusuke kukhona into oyibenefitayo uma uqhubeka wenza izinto ezirong. So
uma ngabe ke sobaxwayisile abantu kaningi beqhubeka benza izinto ezirong, ubaqondisa igwegwe. Unfortunately ke in certain circumstances bagcina ke labo bantu sebexoshiwe. Ile nzondo ke lengaka evukayo njengoba abantu behambisa ama-SMS nje betshela isikopha, buzani lokhu ukhohlakele wenza ukuthi ebuzani lokhu. Iningi lalabo bantu abantu abaxoshwa ngoba beyamahlongandlebe. Le hatred ekudala ebhekise kuwena ikhozwa yini? Mfowandelu, ukube kuthiwa ngiyaxolisa ukuthi ngizokhuluma ngomsebenzi wenu, kodwa ukube kuthiwa ama-journalist abe report into eyiyona yona, ngabe lento ayibhebhetheki kangaka. Generally ama-journalists ethu are people who are keen to strengthen our democracy, to ensure ukuthi basebenzele umphakathi ukuze umphakathi uthole indaba okuyizona zona. Siyawabonga ngalowo msebenzi ngoba ngabe ziningi izinto ezifihlwayo zingaziwa ubunjalo bazo. Ngiyanishayela izandla lapho. Kodwa bese kuba khona ama-journalist deliberately, and I don't want to, because anginabo ubufakazi bokuthi kunje ngoba kwenzeka yini, but ama-cool drink journalists. Ungangibuzi ke ngelinye ilanga ukuthi lo nto isho ukuthini. Kodwa athi umuntu elazi iqiniso liphelele lilonke, abese vele azokhetha into afake iyona kuphela, abese faka i-caption ezoshaya umasipala iwulahle lapha deliberately. Ake nje ngikwenzele i-example without quoting any specific journalist. Ngifuna nje ukwenzela a specific example lento engiyibonile ayangangiphatha kahle. Khona omunye wendatheli la uveza isithombe la u-CFO ephendula khona ngama-deviations kwisikopha. Yes, uthi 1 billion rands in contracts deviations by the corruption tainted eThekwini municipality. Angiphinde, 1 billion rands in contract deviations by the corruption tainted eThekwini municipality. So the catchphrase is the corruption tainted eThekwini municipality. Mayethanda nje manginento noMusa Mbele athi a beleaguered city manager. Abese chaza story. Yabo? So that person has already signed up to tarnishing the image of the city and the image of the leadership of the city. La ngichazele la. I-deviation is not a sin. I-deviation. I-deviation ila kuthiwa mawuthi umthetho usection 217 of the Constitution, you must do open, transparent, competitive, cost-effective bidding process. U-217 usho njalo. Kodwa makungenzeki, ziningi izathu zokungenzeki. Right? It's provided for in the legislation. You may deviate from the normal route. Ngoba isimo suka siphoqa. Ake ngithi ngifuna ukuthenga ibhakhi yaka-Toyota ngoba ngine-project yama-clinic emakhaya. Historically ngiyazazi lezo zimoto ukuthi mhlambe ziperforma kangcono, hayi ukuthi ngibenzela i-marketing. Sikuphi isidingo sokuthi ngihambe ngiyo-advertise ngithi ngifuna iveni enje. Ngazi kahle ukuthi iveni engamelani nalowa msebenzi yiloko kuthiwa phecelezi ngesingisi i-OEM, which is original equipment manufacturer. Leyo original equipment manufacturer eyalawo maveni uToyota. So sengiyadeviate ke from the route yo advertise. That's what deviation means. Angazi nomthetho noma uya-understand deviation noma ubuswa ilukuluku lokuthathi we are corruption ridden. I don't know. Kodwa into ezofikela manje kubantu kuzofikela ukuthi ibhillion lonke kudeviatiwe kuyona. Umuntu ongazi ukuthi kudeviatwa makwenze njani uzozitshela ukuthi kusho ukuthi bekudliwa imali. I-deviation ayisho ukuthi kudliwa imali. Ayisho. I-deviation isho ukuthi manje mayisechaza u-CFO la njengoba ayichazile kwisikopha. Ayisaveli leyo part ukuthi uchaze wathini u-CFO. I-deviation ebesichaza njengoba ibukeka i-billion ukuthi ngesikhathi sekuphela i-contract leyo kufakelwa kuka fuel
upetrol. Kuthe mase kufanele kushintshwe imshini eyasebhawuzeni la kufakwa khona. Kwathiwa ukuthi imshini yalo service provider omdala ayifani nale yalo omusha oqashiwe. Kwaphoqeleka ukuthi asiqhubeke nalo mdala ngesikhathi kusa alignwa le system. Yabo, that cost us 400 and something, 48 million rand. Kwakhandwa iMoses Mabhida kwatholakala ukuthi ezibeyiqaqa le yanto kuvela amanye ama-components of the stadium onakele. Esingeke sisaliyeka lelithuba lokuthi siwakhande. Kwaphoqeleka ukuthi kufanele kudivethwe from the original allocation kuyofakwa more money ukuze iMoses Mabhida ikhandwe once and for all. That already takes you to about 800 million or so. Bangakho sebeqoshiwe. Hayi. Noma ngingeze ufuna ukuchaza phela as if ama statistics engingakusho nje ukuthi baningi. Baningi impela futhi ubuningi babo kungene abantu laba besuka khona abafike basebenza. Njengoba nje nibona ukuthi iTheku ogesi abaningi sebeyakhanya, ama pothole ayavalwa, amapaki utshani buyanqunywa, ama residents ayasitshela, ama leaks kuyadilwa nawo. Yebo ke besinayo leyo nkinga ukuthi abanye boplumber bethu befike lapha nabayibuke nje indawo bese befaka ichevron tape bahambe amanzi ahlale elika. We have to discipline them ukuze bazi base kusenzeka lapha koNewlands kakhulu futhi eNewlands what 37 yes go Swordfish Road lapha kuyenzeka ingakho kufanele at some stage o supervisor nabaphathi abalawula laba bantu sikwazi ukuthi sibhekane ngqo eyeball to eyeball nabo because kusho ukuthi kukhona into abangayenza and sizokwenza lo ngoba ekugcineni abakhokhe bentela labantelo ngoba mpela into eyayenzeke ebhlungu kuze kudevelop nalawo ma perception ukuthi labo contract sonkontileka labeni baqashayo yibo ababuye baqhephule labantu bayilungisa babeqhephula because kule kubizwe bona futhi bazokhanda leyo complain ngayizwa that's why kwakufanele ngibhekane ngqo nabantu okuyibona abaphethe uyabona nje ngathola icomplaint ukuthi mabe yokhanda ugesi okade ucishile bayabuya futhi baphinde bawathathe lawo maglobe yayizwa lonto sure njalo namhlanje njengoba bengasekho abantu lonto eyenzeka bephethe ngoba phela babevele bangitshela ukuthi hayi ingoba naku abantu bayathatha lezi zinto bayozidayisa bazenze iwunga baphi namhlanje ongena ngo M4 kusukela la uqala khona kuSandile Thusi and M4 intersection uze uyophuma la kuphela khona umngcele weTheku kusuke kuyinhlanhla uma uthola kune street light esingasebenzi kusuke kuyinhlanhla it's been working like that for years lo mgwaqo wawuhlala ubamnyama all the main roads abamnyama uthola ukuthi ama residents aya complain ukuthi ogesi abakhanya kwenza kaleni kulabo bantu abahlala emgaqweni abawabhemayo lawo maglobe namhlanje so i-consequence management iyona esebenzayo ukuze abantu bazi ukuthi bane responsibility abantu bawuzenzela into abayithandayo uma bengasabulutho asisho futhi ukuthi abahlale besaba kodwa sithi aba understand sine contract nomphakathi lo mphakathi ukhokha ama rates every day abakwazi ukuhamba ebumnyameni ebusika kodwa isigxobo sagesi sikhona because undelu uyanqena ukuya lapha kodwa ebehola every month la athole ngisho nebonus ngaphezulu kwaloko angeke sivumele into enjalo mfowethu no kuyazwakala yazi olunye udaba engicabanga ukuthi liyabaphazamisa abantu emoyeni ileli lamabhasi iGoldeben Mr Mpela kwakuzongena amabhasi laphana kushintshana omeya kushintshane OCM kuze kube yinamhlanje sikuphi nalolu daba lolu ngoba lalizosiza kakhulu ekutheni linqamule from Pine Town uyowelela eGateway kalula manje lo mgwaqo lo uphuma khona lapha koClermont usudume ngama pothole lukuphi lelo daba Mr Mpela ngathi mina mangifika la angifuni ukuthi ngimemezele usuku ngithi ngalela langa we will go live kungcono ngisebenze ngithi mase ngiya ne go live date ngiye ne go live date esengiyazi kahle kamhlophe ukuthi izosilekelela now
noma ke phela ngingayiphethe manje kodwa nginethemba lokuthi kuloku esesidecide ukuthi sikwenze ngoba mhlambe ake siqale la for applause very quickly into eyiproblem kakhulu lapha bekuba nokubanga kwama stakeholders kwi field yaka transport bethi abanye thina singala ngakule part eyeTheku asiboni lento izoqala singakaniliseki ukuthi nokuthi abanye kuthiwa hayi ingani lento izobenefitisa abasembonini bangakulela cala njalo qale kubangwe lapho bese kuba khona nokubanga ke obekuba khona kuhlukana ngokwe approach noma ngingeze ungena kuma details phakathi kwethu no transport angithina singabokugcina ukuyimplementa lento njengoba singabokugcina ama lessons afundwe eGoli eGauteng eLokhuzeni eCape Town eRustenburg eTshwane abuya wonke ezekulapha lama role players esinawo abe sethi lama role players nifuna ukusenza njengabantu baseTshwane asifuni lento thina sifuna kube kanje sasa siya propose ke iapproach esicabanga ukuthi izo accommodate everybody nathi ke la siphethwe khona kwa national kwi department yathi nina nifuna ukwenza into ethandwe yini enza nje badebenza bonke abanye kwabanjelwana imali zanga release imali ngoba naku singenzi lento ebishiwe size sasizwa ukuthi umeya ebambisene nepresidential eThekwini working group bangenelela basihlanganisa saxoxa izinto eziningi sesiqaqekile ingawo ngithi ngelinye ilanga siyothi mase sikhuluma ngeGo Live Date kube iGo Live Date eyona unfortunately ke sekufanele silungise lawa ama potholes alapha ngoba phela sowuphelile 10 years iyakhiwa leyaqala sizinda ingasebenzi and ithayile liyaqhuma lapha kakhulu takela ngishaya ebusuku cabanga that is by the way sizolungisa but ngicabanga ukuthi siyadila nokuningi yazi khona into engicabanga ukuthi lento ngendlela oyichaza ngayo yahambisana nobumnyama obuthize bokuthi ekugcineni sekugcina sekuthenishwe kune character assassination embi to extent ukuthi kwakwaba lento ezithize nje ukuthi ubuye uyithintele lapha eoffice ubuyibambele ngiyacabanga ukuthi inzima le cha singayihleka nje mfukandini singayihleka ngoba phela ihambisana nobuthakathaka bamadoda but angiyona leyo ndoda ebuthakathaka kodwa amadoda obuthakathaka wona awahlambalazwa kanje mina ngengekho obuthakathaka ngiyahlambalazwa you see mfukandini uma kuliwa abantu balwa ngayo yonke into abanayo and isikhali esilula sokushaya amadoda ukuthi bahluleka ukulawula imizwa mabe nabantu besifazane ngoba kumphakathi wezinsuku lezi izokugcina iyona nto eyenzakalayo which is very unfortunate. I must say ukuthi I'm standing strongly against ilokhuzana ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane angikwazi ukuqala at this age ngithi ngizokwenza lonto. Okwesibili nje angikubalule ukuthi ngingumntwana kaNkulunkulu kodwa ke phela sonke isigebengu sithi si right kodwa ngiyacela abantu mina abangikholwe kuloku engikushoyo ngoba ngaze ngicharge nangelilodwa icala kuthiwa ngeke ngabamba umuntu wesifazane ngamnukubeza ngisho ke nelokuthi ke nje noma ngingeze uchargewa ngalo kuthiwa cha nginentombi la emkhandlweni kodwa into ekhulunywa ngami mfowethu it's so painful abantu abanenhliziyo ezimbi abanenzondo uyabona nje ukuthi ine demon injalo impela and lento bagcina beyikhuluma ize ihlukumeze ngisho amakhosikazi abantu makusetshenzwa thiwa uvele ahambe nabo ephesheya afika aqede ngabo and kade uphesheya lezweni manje ngaphesheya kusho ukuthi manje sengosale sengisho into ethi mangiyaphesheya bengicela ukuhamba namadoda angazi ngoba phela manje awaqashiwe it's so painful kodwa ngifisa nje ukubonga unkosikazi wami uMazwane nezingane zami strong kakhulu uyakwazi ukubekezela ukuba kuthiwa omunye umuntu ngabe mhlawumbe umshado sowafa ngoba phela ezwa nje zonke lezi zinto kuthiwa ucity manager usenze nje usecela ukubona umuntu enqulu ziyabulalisa lezo zinto
kodwa because we know ukuthi inkosi uJesu yathi Satan is the father of lies. Those who subscribe to him and his agenda, they get it from their father. That's why ku-easy ukuthi batargete umuntu okholwayo just because uphethe iposition enjengale yami bese besebenzisa lezo zinto. Yabona? There was a time la eyathi mayenzeka lento abameli bami bathi no, take them on for character defamation. Uyabona? So ke ngisubscribe kuleyo principle ethi bekela kuNkulunkulu konke uthembele kuyena uyena ozokuphindisela ezitheni zakho. Kodwa ke nje ukuphendula umbuzo wakho, icampaign ikhona uyazi manje ngendlela esikhona ngaso sengisaba ngisho nokuhlangana nomuntu wesifazane bengekho abanye abantu. Abakasho ukuthi ugay. Hayi. Hayi. Esukaphi lo nto? No. Ngiyajabula lento yokudefame umuntu. Isikhathi esiningi bayibona le kakhulu bekuvele kuthiwa awubloss gay. Awumbone nehamba nalo mfana bayathandana. Ande yasikhila. Mhlambe bayayisho mfethu. Bonke nalokho. Yikho double check nje ukuthi abazi ukuthi ugay. Hayi mhlambe bayayisho mfethu. I'm as straight as you can imagine. Okay. Because leyo nto bangayikhuluma nje. Ngoba phela bangakhuluma yonke enye into abayifunayo. Hayi bayikhuluma futhi abayifunayo. Kukhona nje omunye avele afaka. I think i-social media bakwethu owayedesigner. Wayedesignela ukuthi isilekelele. Manje sekuyi-platform le ukuthi kuthukwe ngayo abantu. Sebeke basukele amakhosikazi abantu. Sengisaba ngisho nokuwa na nokuthi makunama trip babe khona. Sengibona ukuthi ayimshiyeni lo. Which is not fair because manje akusasebenzeki kahle. Uyabo? Kanti ke uNkulunkulu kukhona uliqiniso uzoveza ekugcineni ultimately ngoba iqiniso shall set you free. Lo oqamba manga anenyawo ezifishane. And i-experience yami ukuthi labantu abenza lento yokugcolisa amagama abantu uNkulunkulu lonto uyayinyanya. They don't end well. Yeah. Bengifuna ukuyivala nje Mr Mpelo ngokuthi sicheke khona imicimbi eminingi eza eThekwini. Ngifuna ukuchecka ngasekuzuzeni kwabantu beTheku ukuthi bazuza kanjani kangakanani bekunama Metro FM Awards but abanye bazokhala bathethe ilento yayidominate abantu bakoGoli and all that stuff bekhona bona la to extent ukuthi even nalabo aba-inviteayo isikhathi esiningi I think nje le I think invitewa abantu bakwezinye indawo yabona ukuthi akukho yini kodwa ukuthi nibe nawo phela ukuthi because iza eThekwini kube nalo 60% nje uthi hayi in terms of kuyihlela ngako lolihlangothi ngiyazi ukuthi isuke mhlambe kuyi-Metro FM Awards but phela ne-Metro i-footprint yayo i-national. You can't say they might be based in Joburg but all over. Izinto ezikanjalo ukuza no researchant I think ibizwa kanjalo. Yeah, such things ukubenefita manje kwama locals ukubaleka kokubenefita kwama locals. Cela ukuthi sengimixa Mr Mpelo because sesiya ngokuyivala ngifuna ukuthi si attende kakhulu nale yama illegal immigrants. Isimo simbi eThekwini siyabheduka but ngizocela ukuthi sinike u2 minutes nje siphuza abazi sibe sesivala ngaleyo mbuzo bo happy ngayo Mr Mpelo. Correct. No, sure. Kulombuzo wakho mfoka Blose ukuthi iTheku liyabonakala liyathuthuka kuba nemicimbi emikhulu ebiza hundreds of millions of rands uma sekubalwa economic impact yayo. Kodwa amaciko nama service providers asekhaya local ones ba complain ukuthi abalitholi ithuba. Umbuzo omuhle lo kakhulu. Sengike ngawuzwa nami ukuthi kuthiwa bayakhala. Ngithi mangikhuluma ne-team yami ngibuza ukuthi why abantu bakhale kube kunepolice ethi kufanele kube ne-local content abantu amaciko endawo kube iwona atholayo nama service providers akhona kube yiwo atholana. Bayasho ukuthi bayazama kodwa kuba khona indawo la abafike bahluleke khona.
ngase ngithi-ke cha-ke njengoba nithi niyazama ngiyafisa ukuthi ngibone ukuthi for each event bangakanani abantu abalocal ababenefitile mase kwenziwa i-report yokuvala sibabheke sibabone ukuthi bangakhi ngoba mabethi abantu asibenefit kufuneka phela bakhulume ngento ebonakalayo. For example nje angisho ukuthi-ke ubenefite ngokwanele kubenefitwe ngokwanele by the local players uma metro. Ngathi ngifika lapha ngizoprepare ukuthi ngakusasa ngizobe ngimemezela i-award ethizeni. Ngafike ngathola ukuthi lo wasisi owenza leya choreograph the whole company usisi okuthiwa usine lo mncanyana ngithi mina awu iyona nje i-local content enjani kanti idingakalayo because lo umsebenzi mkhulu ngale ndlela ukuthi uyinhliziyo yamametro leya choreograph element. So ngingazi ukuthi okunye okwenzekile kube okwanelisayo na noma kusadingeka ukuthi kubuye kwenziwe more ukuthi abantu abalocal ba-benefit. Into abake bayisho labantu bakametro abangama-executive bathi kunezinye izinto ongeke waziyekela ukuthi abantu abancintisane ngazo e-local ngoba ziwumgogodla wamametro okufanele basuke nazo eJohannesburg noma nama-service providers are linked to SABC ngoba uma bengase bathi bayagembula ngazo kuyovele yonke into mhlambe kulawo ma-aspect of the show yonakale quality zonke izinto ey'njalo. So kodwa basho ukuthi ba-ready ukuthi babe-benefitise abantu kodwa khona ezinye iy'ngxenye abangeke bakwazi ukufika kuzona. Sayixoxe ngisazoyithola kodwa mhlampe lapho ngizozama ukuba ngiveze ngasohlangothini ake ngibeke nje yento engangikhona ngiyingxenye yayo yemedia imedia yase KZN ozo understand ukuthi mhlawumbe abantu base KZN abebezoyazi kangcono because bengiba personal bengaze ngalithola ukuthi uconnection endawo kwa Metro FM. Without that connection ebenginawo bengeke ngilithole ithikithi. But nalapho bobheka kwi-launch because I was also there laphana Beverly Hills still imida yaseThekwini ubuyibala but kufike amabha or ngazi bafika ngani ngebhanoyi ngoba ngiyabaza abanye baseGoli yazi angifuni ukusawunda sengathi ngiyampimpa yabo but wenza kahle impilo but effect I understand that effect and to extent ukuthi kwi-main event still aba journalist I think ngangimbahala lo understand especially kwi-event le main ngiyabona kuma after parties understand leyo I don't think ukuthi mhlambe kwabakhona ukunakekela kwabantu abasuka ngala even kuma artist bengaba honest understand leyo khona ama artist olindelayo ukuthi hayi lezo bikhona lezo but khona lalawa phela ama ayisengenile kodwa phela bayafika lapho ongathi bengaba kuhle odubana sithole ispace lapha asole space lapha ngakhala even now babes for the particular bit ukuthi azikhulula ngegqomu nabakhatha khona yaze egqomu but ubungamthatha nje babes as umuntu ofana necustodian egenre le you understand lento ukuthi na abe khona uma Metro CM but ke nje angisho ukuthi uphole kakhulu kanti ngithi akuvezi nje ngoba into engayibona ngiobserve ukuthi I don't think it's fair and ongamla angisho ukuthi go wrong I'm not a racist I'm a realist ukuthi ongamla ibo phela manje abahendisha zonke izinto
even imida le yayilandwa ebuhlanga ukuthi abona into yakhe ebuhlanga ufisa ukuthi abadala nje ngathi izalukazi zabelungu nje ithathiwe yabona sekusho singenza kangcono lapho eCM. I think mina angeke ngidefende angeke ngidefende mangihambanga kahle siyayibonga leyo feedback futhi siyibonga kwingosi enjengale ezokwazi ukuthi lolu lwazi esicoshela la malifika nakwabanye nabo babe nogqozi nesibindi sokwazi ukuthi baveze ilaka labo njengoba solivezile. Siya appreciate kakhulu and sizoyibheka naku engifisa so kuzobe ne improvement enkulu kwelandelayo having taken into consideration izinto ozoyenza. Yabona ngeke afika usekretary wami laphana ethi ungilethele amathikithi njengoba sizovula amasuthi lapha eMoses Mabhida for le game yokugcina eKaizer Chiefs amakhosi. Mayithi ngiyabheka lapha kugcwele amagameni ukuthi nizo-invite noma seni-invite-iwe. Leso senzo ngishayela izandla ukuthi lamasuthi awakhelwanga ukuthi agcine eyingxenye yethu thina abasebenzi silanda iy'ngane zethu nabashana sigcwalise lapha. Umkhandlu wakhele lo thuluzi ukuthi sakhe ubudlelwano nama-stakeholders. Leya nto is for oiling business arrangements. Yabo not ukuthi sayibribe imedia cha. Akuyona futhi imedia kuphela khona nabo CEO bama big companies. So sizama ukushintsha kona ukuthi sakha ubudlelwano obuqinile nama stakeholders and the sectors of the society aneqhaza elikhulu alibambayo ekusebenzeni umkhandlu. So going forward so bese sizasho ukuthi anikwazi ukuswela amathikithi kwi-metro efandwe umkhandlu wenu. Ngiyibona. Le metro ezobuya idinge nini ukuthi nidlulise iy'ndaba okuyizona zona mayelana okwenzakala emkhandlweni. So lawo maphutha sowalungisa going forward. Then kule immigration mhlambe ngihlanganise ne-homelessness ngoba you will find ukuthi iningi labantu aba-homeless yiwo lama illegal immigrants abanye. Yabo kodwa phela ngeke ngize ngivouche ukuthi iningi noma ingxenye engakanani kodwa by the look of things usuke uhlangana nomuntu o-homeless ongazazi isiZulu noma kutshela isibongo sale kude ongakazi usizo. Now the problem isukaphi without nje ukwelula. The problem ireflecta isimo sendlala abantu abahlala endaweni zasemadolobheni ezwekazi nase-Afrika lonke ababhekene naso. Ngoba umuntu osuka emakhaya eze la eyitshela ukuthi kuyaphandeka iyona ndawo afike athola abantu abasesimweni esifanayo naye. Iyona ndawo eyakhiwe e-built up enamakhona la ngakwazi ukuthi alale khona njalo njalo. Ithi-ke leyo nto kofanele ama-homeless sithi sidila nawo sibe si-understand ukuthi yini eyimbangela yokuthi bazofika babela. Yebo bayasihlupha. We are not problematizing the issue homelessness khuluma nge-reality. Yabona idamkoko njengoba kubuye kuzothethiswa mina kuthiwa asiziclearishile bafake iy'ngubo babalala kuzona. Inqubo blanket namhla amanzi ethi ayaphuma angakwazi ukudlula ayofika olwandle achezuke ayokwenza umonakalo. Bashise uwaya lo bezama ukukhipha lokhu ngaphakathi bayokudayisa kuma-scrap yard ukuze bathole into abazoba nayo. So sinaleyo ma-problem. Ake sibuyele-ke soke sinohlelo-ke lwakhona lokuzama ukuthi sibalungisisa kulezo zinto esidinga ukuthi-ke umphakathi ube nathi ungasilwisi. Ngoba njengoba sakha isakha ithemba le bese kuba khona ama-political party azothi what a bad idea ama-homeless kufanele abe kwi-CBD newayisaphi ngale. Umphuphe we-comment lo. Umphuphe owe-comment because ama-homeless are everywhere. Mawakha indawo uthi abasizakali uzophinda uyakhe nase-west uyakhe nase-north uyakhe nase-central. Ngoba ukuba khona kwabo emgwaqeni kanje ba-vulnerable bayalinyazwa abanye bayashona. Uyabona so njengohulumeni onakekelayo manje bafuna siyoyakha phambi kwase-City Hall lento ukuze babone sicabange kahle. So sinalawo ma-challenges esibhekana nawo ngenxa yalabantu abavele bazalelwe ukuphikisa
wena ucwayisile bazobuza ucwayiseleni kabili because an ordinary person ucwayisa ka5 per minute. Ngeke sikwazi ukuthi sibanakele bonke, but kunohlelo esilwenzayo lokuthi lezi zinto zenzeka. Ake sibuyele la kulento eyofika bakwethu. Sihlezi siwabona ama-video la izikhulu zakulamazwe labantu abasuka khona zixosha abanye abantu zithi it's crime against the state uvele ufike uzohlala ungenamvume. Manje mangabe ke nathi sithi sitilana naleyo crime bese kube engathi xenophobic. Into engisho mina ngumusa mpela kuyona iposition yeTheku, iposition yami njengomusa mpela. Abantu abane-asylum permit, abantu abane-permit yokuthi babe seThekwini, babe se-South Africa, bavumelekile ukuthi baqhubeke babe se-South Africa. I don't think ukuthi kuthiwa kuhambe wonke umuntu ofika. Kodwa leyo crime against the state yomuntu oza njengoba behlezi besho nabo bathi it's a crime against the state. Oza afike azohlala la. Lo muntu asimazi ukuthi uyisigebengu esinjani ngakuphi. Yabo? Uzohlalisa lo muntu la kwenzeka ama-armed robberies. Angisho ukuthi bonke abantu bokufika bayigebengu. Ngiyacela ukuthi abantu bangangi-misinterpret. Kodwa sifuna phela nathi ukuhlala nabantu esibazi ukuthi bawobani. Esazi ukuthi ngelinye ilanga masifuna ukufika la adabu kwakhona sikwazi ukuhamba siyofika. Uyayibona lonto. Ngoba manje maku sina primary healthcare system it's overburdened because ikhetharisha abantu beno government babo labasuka khona. Uyabona lonto. Iphinde futhi uthola ukuthi kuba nobugebengu okukhonjwa kuthiwa makade kune crime scene ngisho amaphoyisa ayafika ashathi sekufike amabani manje mabenza nje amabani sengqena ukubiza amagama abantu kodwa sekunama criminal trends ezakalayo abantu abasuke befike bengenamvume. Kodwa mhlawumbe sesiphetha nje ukuthi ama-producers ayangikhalela kubangelwa yini ukuthi mhlawumbe ezumasipala niphuze mhlawumbe ukuthi nisho something ngezinto eziba kanje nigcina sengathi niya-react. Kade ngibona iqembu elikhulu nje eSouth Africa libonakala li-active manje. I'm happy futhi to say this ukuthi sijwayele lo Sifiso Sonjica but manje ngimthole se-active kakhulu njengamanje. You understand that? And mind you, elections are looming. Mhlawumbe nani ukuba lezi zinto abantu I think ACM uyazi ukuthi kade baqala bekhala ngento zasePoint. You understand? Ukuthi kunjani labo broad angazi lama flats angalako broad o St George's naku Grey or something Grey Street ngazi ubizwa ngani manje ukube mhlawumbe naye athenda lezo ikhalo back then mhlawumbe angaba sekisidingo se-march ngabe i-march and march ayizalekanga. Sengisho ukuthi ukuba ni proactive. You understand? Even ANC for that particular matter. I'm saying this because most of the people were asking siposte i-clip kaSonjica ekhuluma esezwakalisa ulaka lakhe naye. Understand? Ukuthi awu nina benikhona but benithuli ngalento. Why now? Yabona? And manje ngine-problem yokuthi mhlawumbe lezi zinto grandstand we're doing it for ama-elections but siyazi ukuthi iy'ngane zabantu bakithi hlele ine-problem yama-drugs and hayi ukuthi bayadilidala ukuthi bakhomba ukuthi nampa abantu abalokhozi abafita iy'ngane zethu ngama-drugs bayaziwa. Human trafficking nampa abantu manje sadly so kuvamise kuba abantu-ke bangaphandle. Understand? Khalelwa lezo zinto. I don't see i-need ukuthi umasipala uthule. I don't see i-need yokuthi even iqembu elibusayo bathini linto eyilida yeso. Mina nje ngumfo kaNgcezwana angeke ngize ngikungabaze ukuthi umuntu owazi ukuthi ngelinye ilanga uyobhekana nomthetho uyawasaba ama consequences okwenza into wrong. Umuntu ovele watheleka nje
uzenzela nanoma yini ayithandayo ngoba ngeke size sisho ukuthi ubani, asinama fingerprints akhe, asimazi nokuthi ukuphi, asimazi nokuthi uya-exista kule lizwe. Manje na-ke lezo zinto-ke zisinikeza iy'nkinga, amabhilidi a-occupy-iwe, aphathishinwa phakathi, kwafakwa iy'ngane njengosadinsi. Uma uthi uyafika nale ngane ey'fakwe lapha njengosadinsi, akuzona izala. Kodwa into abaguaranteed ngayo, bayageza, baphuza amanzi everyday, basebenzisa ugesi everyday. Leyo nto ishaya thina njengomasipala ekuthenini manje asisakwazi ukunakekela abantu ekubeni ngabe siyabanakekela abayizakhamuzi zala ngalo gesi nalamanzi. So-ke angikwazi ukukhulumela-ke uhulumeni neqembu elibusayo ukuthi why kungenzekanga okuthize ngesikhathi esithize, kodwa into engiyazi ukuthi uhulumeni naye lo-ke engim-understandayo mina akayisupport into ene-chaos. So zikhona izaba ezenziwa uhulumeni, kodwa futhi uhulumeni-ke phela kuyadingeka abuye ame athi qikelele uma ngabe kuzoba khona izinto ezizolimaza ubudlelwano bezwe lethu namanye amazwe. So there are many considerations uhulumeni ofuneka awabheke. Angikholwa ukuthi ingenxa eyobudedengu, kodwa angibakhulumeli. Kodwa sengithi mina njengo-city manager waseThekwini, I live with these challenges every day. I live with into ukuthi uyavuka uthi uyahamba kuwe street ufike sekubekwa inqubo yomhlabathi lana namatshe okwakha. Ngokomthetho wethu thina sine hoarding permit ukuthi i-material ayikwazi ukuba la kwakhiwa khona abantu. Uthi uyabheka phezulu bakhe iflat kwi-roof elinye iflat. Umuntu oyisakhamuzi wala eSouth Africa usuke ewazi umthetho ukuthi uthini and uzobhekana nawo. Noze la ngemvume waziwa samazi ukuthi ukhona uMahomed Kimbari endaweni ethize. Sizokwazi ukuthi siyobhekana naye aboshwe makufanele akaboshwe. Kodwa uma kunomuntu esingamazi akhe lapha ashiye base sithi siyamseva ngenotice asisamazi ukuthi esizomthatha. Angicabanga ukuthi lo nto right. Kufanele leso sibe njengaleso silungiswe. I know. Ngicabanga ukuthi sishaye kahle CM usibone nangesikhathi ukuthi nje ngicabanga ukuthi bayazi abafowethu esebenzisana nabo kudala simfuna uCM ekugcineni sesisamthola kodwa akusinto ephilayo le. Cabanga ukuthi le ndlela yokukhuluma now and again fanele siqhubeke nayo sikwazi ukuhlukanisa igossip nama facts. News Avenue, don't you dare do what I wouldn't do. If you do it, please take pictures. I'm out.